une-proof ishisa kanje sewuxhashaza khona lokho kune KZN security awuyona kanye ne-reaction ehambe ethunywa yiyo amankulu lawo ukuthi izoxhaphaza ivimba. Kodwa-ke mina kuningo engikuzele la ukuzobabaza awusiyababaza ngempela ukuthi uhulumeni wethu angaba iklente elikhulu likamahosha wenkampani ebizwa kuthiwa stationary. Phansi ko-stationary phansi, phansi ko-stationary phansi. U-stationary uxhaphaza abantu, iklente yakhe uhulumeni kufanele avikele abantu. Inkampani ey'khona lapha kufanele-ke zikhiqize imikhiqizo regulated by our government. Ngakho-ke mina njengomongameli wamabhinqa ngizokhuluma iqiniso lonke neqiniso lodwa, asiqala ukufika la futhi angiyilwi futhi asawuli lutho, kodwa oba udadewethu besebenza iminyaka ewu-18, 16 years, 10 years, 9 years, konke lokho ekwenza imoshe izinto. Uhulumeni akanendaba nani hlobo ingithintile-ke leyo nto mina njengo-leader of the society. Into engifuna ukulitshela yona-ke ukuthi ngohambo lwethu ey'nkampanini ey'hlukahlukene zala ekhonokho nezinye zase-Phoenix nezinye zalapho kwa-Besta, sizokwenza isiqiniseko sokuthi into engiyifunayo la iyenzeka. Nosandile enikhala ngaye akaboshwe, lo nithi ubhebhizwe akaboshwe. Ngaphezu kwalokho ngifuna abantu abaxoshiwe kule nkampani banganikezwa amalungelo abo ngendlela efanele, kwaphula imithetho ye-labor and the work ethic and the labor law. Those people must be reinstated with immediate effect. Mina njengomongameli wamabhinqa ngithi njengoba sengifikile lapha sesimi la sizolala la, siyalala la, ngisheshe ngafudumala bafemi, ngisheshe nembatha, ngisheshe ngashiselwa, sizolala la ngoba lokho engikushilo sizokumela, sizolala la. Sifuna ukubonana nilwa nabantu abangenacala, nifuna ukulwa nabantu besifazane during the 16 days of activism. The majority of people that are employed here are women, and our government does not care. Uthumela amaphoyisa kuphela kodwa futhi nibe singazini ukuzomosha izinto la. Kepha nifuna amalungelo enu, anikhuthuza umuntu, aninakhisimuzi, ninenkinga. Mina ngithe ngizobabaza la, sengifica la nani nizothi khani nizobabaza. Ziyakhala-ke manje, ziyakhala-ke manje. Iqiniso lonke neqiniso lodwa, all the member companies must know that whenever you abuse the black skin, whenever you abuse the South African people, the KZN people, Durban-based here in Konopia, you are abusing me, and you are abusing the king in Gonyama yethu, uMisuzulu kaZuluthini. Uyena wangikhombayo manje-ke wathi angihola abantu bakhe, angikwazi ukuhola abantu abadumele, angikwazi ukuhola abantu abangasebenzi
angikwazi ukuhola abantu abasebenzayo beqhashazwa. Ziyakhala manje. Phansi ngezinja, phansi. Phansi ngemgoqoyi, phansi. Pusak station, pusak. Pusak station, pusak. Njengamanje yini lapha nje mangabe mina ngingamema ngeke kulunge lutho. Ngeke kulunge lutho. Ngeke lutho. Khuluma izindaba nje. Sasa lokusayo ngo9 ekseni. So silele la sivukele khona. Kodwa Metro. Uthatha ingane zethu zigijinyiswe. Zicela ucansi, zicela imali. uDurban Metro ophethwe lapha eThekwini municipality. Ngo9 ekseni yoba baza khona niyengizwa. Ingane kuthiwa singamaphoyisa lapha ziyaqashwa. Siqashelwe ukuba ama-traffic cop. Kodwa akukho noyedwa uqashwa ngendlela eqondile. Angazi mina ukuthi obhebhizwe bathi bophela nini. Angazi mina abakhwazisi bophela nini. Sangishilo. Whomever but they're willing. How last is Thomas Peter the master also. Won't to bully the open around for. You're put to boss. How you watch? Who may tell them you? The woman is an innocent citizen. Baba holiday no. Abanlweni bahamba ngama-econ bagadiwe labakhona. Mina la ngiza ngiyimiphaqa. Ngiyangizwa? Ngizwa ngiyimiphaqa. Angicenge ngezinja. And my history can tell, I don't afraid of you guys. You must know it. Guns or no guns, I don't afraid of you. And you must know it, and it must be very clear to you. I'm definitely not afraid of you. And you will do justice to my generation, and to my people, and to my society. And you will definitely, I will force you to do justice. The big line which is called government, Department of Education, and all the higher education at large, they must make sure that they do justice. So saying in Mhlangano 9 lapha, nasuka khona Phoenix. Sibuyisela umama omdala nalabo abawu-20 abaxoshiwe unlawful. Waqashwa amakwelekwele namandiya kuphela. Nalapha-ke sizolungisa isimo esifanayo. If they can do one thing, babuyisele abantwana bethu la ngaphakathi besebenza. Bese bebathitha kahle ngendlela efanele. Lokho-ke kuyakwenza ukuthi-ke sihloniphane. Noma asilengise wena umbombo kanyoko lo sibhamu leso, ngeke usenze lutho. You kill us, you kill yourself. You will suffer 10 times more than you can ever imagine. This is not your country, this is our country. This is our land of our ancestors. We shall rise to anybody whom those kids will forever fight. We are not here to fight, but you are intimidating us and you are thinking we are here to fight. We are here to liberate even yourself. Wanina, you are earning nothing. You are being abused in the name of being protecting the thugs that are abusing our own kids. I will stand here. I will die here. You never move me. The state only respond with security structure. I am a police. Only if you can talk, you can take off your mask and show me your bank balance. And show me the transactions.
you know that you're the party of the people that's supposed to be here. And I am fighting for these people as much as I'm fighting for you. Ninemndeni, niyondla, niyahlukunyezwa. Ninikezwa ama-mandate kuhamba ninyolo. Ulwe into waziyazi ukuthi ngempela it's not worth it. Ushikile-ke manje. Yabona manje mhlanyama manje ngifuna nazi kahle ukuthi sengiwayekile amaphilisi manje. Ngifanyama manje. Ngifanyama manje. Ya. Ngamaqula lekusibhamu lapha. Ngifuna ukuyibona lawo instruction. Udusirile amaphosa lapha khona. The Minister of Police lapha khona. Umkhonyazi lapha khona. Uthula uthini? Ziyakhala manje. Yenza umsebenzi lo impela mina. Pull your trigger and shoot. Because you get what you have been called for. Get rid of us through the firearm. So that you can be more powerful when you're in spirit. No Christmas time. There's no December. There's no December. Our brothers and sisters are suffering. Our own kids are suffering. Our parents have suffered until they die. Let us die for this time. Such a long time.